Asibingelele embukweni lapho ngasekhaya namhlanje sihleli noBonkosi Khanyile kanye nomlungisi Mancinza. Uzokhumbula ukuthi ke sike sakhuluma nomlungisi Mancinza izolo kwemayelana nodaba oluthinta yona ke indaba le ebithanda kakhulu social media bana le video ebiphumile ithi ikhombisa ukuthi ngathi uBonkosi Khanyile akamseki uMancinza udaba loluthinta iMK leBadesi. Kodwa nje manje sinaye la uBonkosi Khanyile ezoxoxisela yena ngokwakhe ukuthi ke ithini indaba yevideo futhi kokuhamba kanjani. Asinibingelele sinamukele. Asibingelele kubabukeli bonke emakhaya. Sibingelele nawe mfethu. Kakhulukazi noKhanyile mfethu kaMpahla. Great. Shosha. Ngokukhulu nje kuyithoba ngicela ubingelela abafowethu nodade emakhaya. Igama lami nginguBonkosi Khanyile. Osemkhontweni wesizwe aphinde nje abe ishoshovu seFizi Masfole. Ngithi osekhaya acele ahlale abuke aphinde kuyasubscribe ngithi la. Subscribe ipage lamfowethu umfollowishe likhule. Into enabantu abamnyama nje siyifisela yonke into enhle ukuthi ayikhule. Ngihamba nomfowethu kuMancinza ohamba ebhodloza amafem exosha amakwele. Mhlawumbe singene sihlale nje siqhumistale sesakhuluma nomfo Mancinza izolo besicansi besike kwelomkhulu eMK la eThekwini emahofisini sathinta udaba sichazela abantu ukuthi ke iMK leBadesi kanti futhi umsebenzi wawo yini. Sibe sekufika sifuna sesithinta udaba lakho oluthinta indaba yevideo engicabanga ukuthi yenziwe emgaqweni yenziwa iDurban Network. Enye ama-channel ekhona la eThekwini ejwayele ukuba khona nje bekunama-marshal nani. Kwi-video 20 seconds kuvela laphana uthi awazi lutho nge-MK leBadesi. But-ke umfowethu Mancinza uveza izolo ukuthi alukho uqheko lukhona. Sifuna ukuzwa ngawe ukuthi-ke uthini wena ngaleya video. Cha impela nje kunjalo nje. I-MK leBadesi inabaholi bayo. Umfowethu la ezona naye kakhulu ubaba Mancinza noma ngithi umfowethu Mancinza ngoba sicishe silingana ngokweminyaka ngokumhlonipha nje ubaba Mancinza iMK leBadesi ngicathi nabantu asebenzisana nabo into abaqhamuka nayo bayikhulisa bayikhanda bayisusa phansi. Engizokusho ngokucacisha nje ngangingekho bekwenza lokho. Ngikusho nje ngingahlonizi ngoba isikhona into yokuthi kunabantu abahlezi befuna ukuthi izinto ezinhle kube yibona abahamba phambili kuzona. Angiyena umuntu onjalo mina. Abisingisi bazokutshela ukuthi angiyena umuntu kuye kuthiwa you claim is victories. Thina sibelivela kuAmerica Cabral uyayithi claim no lies and claim no easy victories. We must always tell the truth. Iqiniso lithi iMK leBadesi ifonywa uKhanyile he was not part of it. Futhi ukukhula kwayo ayikho into mina engithi mhlambe engathi ngime edlangalaleli ngithi ukukhula kweMK leBadesi umqondo wami. Bakhona sebebaningi mfoka Mancinza engihamba bezwa besho nami kwakumqondo wami yenziwa yimina. Mina nguKhanyile ngeke ngiyenze lonto. Angiwadla amandla umuntu ephila. Mina ngiqotho kenye into ekumele ungazi qonde nje ngqo. Yilo ngazalwa futhi ngiyoze ngife futhi angijiki. So ngawabeka lawo mazwi impela ukuthi one beqali iMK leBadesi noma benza umsebenzi wakhona ngangingekho that one. But okwesibili ukusungula kwayo ayikho into engiyazi. In fact namhlanje ubafu yena ozokhuluma ukuthi bayiqala kanjani nobani. Mina sesike saxoxa ke behind kodwa mhlambe enzele nabantu ababukayo abangangaba nalo ulwazi ukuthi yasuka kanjani nana. Futhi nawe uzofika confirm ukuthi emhlanganweni wayo ngangingekho mina lapho. Angazi ukuthi yini le lumela kangaka. Abantu bafuna ukubona uqhekeko noma lungekho. Umfowabo Mancinza uzokutshela sixoxa kakhulu kabi. Uzophinde futhi akutshele ngemizwa yami ngomsebenzi wakhe awenzayo. Aphinde akutshele futhi naneyincomo engiyimnike zona. Aphinde futhi ayisholo yena nokubaleka kwalento ayenzayo phakathi kwesizwe because kuyinto ebalekile engicathi sonke sinayi into ukuthi kumele sibe nendlela yokuthi siyisupporta kanjani engaphandle kokuthi thina sifuna ukuhamba phambili kuyona. Ngoba abantu sometimes osopolitiki isikakhulukazi ngoba mina angeke ngayiboni njengosopolitiki. Osopolitiki bangcolile banamanga bahlezi befuna yonke into ibe ngabo. Kodwa uma uyishoshovu noma uyi-activist ngesingisi okwakho ukukhuluma iqiniso mase ufuna ushintsho
ngifole kule category ke le yokuba ishoshovu ukuthi okwami mina ukukhuluma iqiniso ngaso sonke isikhathi lilimbi lilihle nanokuthi ngifune ushintsho olungaba ngcono for abantu baseningizimu neAfrika. Anginayo into yokuthi kuhlezi kuyimina ohamba phambili ezintweni, kuyimina omsunguli. Yabona njengoba nje umfoko kaMancinza nethimba lakhe baqalile eBadesk, akumele uKhanyile usefuna uyongena ithathe kube yakhe. Osopolitiki njalo uma besondela entweni bafuna ukuyenza kube yabo into, badla umzila khona kuzoqhama bona. Igcine into ifeyila. Akugcini kuphela kosopolitiki, isifo ekumele sisilaphe ebantwini abamnyama ukuthi uma umfowenu noma udadewenu enza kahle, hamba umsupport ngaphandle kokufuna ukuba uyena. Uyabona nje mangisupport umfoko kaMancinza, angingabe sekufuna ukuba yimina usefuna manje ukuba iLabour Desk ngqo. Angiqhubeke mina ngenze kahle la ngenza khona kahle, ngimsupport kodwa umfowethu ngaphandle kokufuna ukuthi ngimsuse, ngimsupport ngomona. Umsebenzi wakhe lo uwenza kahle, mina ngizosupporta la ngizokwazi ukusupporta khona ngaphandle kokuthi mina ngifuna ukuthatha isikhundla sakhe. Ngicathi masingenza njalo njengabaholi ziningi izinto ezingenzeka kusukela phansi emawadini, kusukela phansi emphakathini nasemsebenzini nasekhaya uqobo impela. Asisebenzisane sisupportane ngaphandle kokuthi sifune ukuthi ungisupporta kwakho mase wena ufuna ukudla umzila wami ube yimina ngo. So ingakho nje mfowethu umfoko kaMancinza ngisho ukuthi laba basebekhuluma beze bajuluke baphulula impandla. Mhlawumbe njengoba usho ukuthi awulusana noMancinza, mhlawumbe ngizokubuza, mhlawumbe sikhona nosuku esingakubona ngalo uhamba nawo Mancinza niyongena la kangena khona la esuke esebenza khona. Awukhulumi ngamaplani akho ngifake kona. Awukwasho wena ungathi uKhanyile. Asike sizwe ukuthi akhona namaplani mhlawumbe niwahlela ngiyibeka kanjalo. Akhona amaplani Mancinza niwahlela ukuthi nibonakale noKhanyile nisebenza ndawonye. No, asibingelele futhi sibonge nomfethu uKhanyile indlela sebeke ngayo. And okuningi sesixoxile singakafiki la futhi besivele sikuxoxa inhlelo nje ezinhle mayelana neMK Labour Desk. Kodwa mhlambe okubalulekile ukuthi ke uKhanyile useyicacisile into yokuthi ke akuyona le abantu abayitshela ukuthi iyona ngoba le ya clip ye video less than 30 seconds futhi mawuyilalela kahle uyichaza ngendlela eziningi ezahlukene kuya ngawo ngaleso sikhathi uthi ufuna umuzwa wakho uthini ufisa kwenzakaleni usekucacisileke lo ukuthi uKhanyile ukuthi yonke imisebenzi eMK Labour Desk uyayisupporta lonke nje ithimba or iteam eMK Labour Desk uyayisupporta kodwa ungena embuzweni wakho mfethu sineyinhlelo eziningi esinazo umfethu uKhanyile ungwane azoba ingxenye yazo emamashini uKhanyile uzombona sihambe singena emafemini sikhipha legege yangaphandle uzombona sobe sihamba naye phambili sitomula ama CV uzombona kuqashwa abantu uzobe ingxenye kuyona yonke nje si-attend ama-case abasebenzi abaney'nkinga emsebenzini nezinye nje iy'nkinga uKhanyile uzobe eyingxenye yayo yonke lozo inhlelo lezo engizama ukuqinisekisa ukuthi-ke kusukela manje uKhanyile usazombona nje ey'ntweni ze-MK Labour Desk nakhona nje obesechazile ukuthi uKhanyile uyishoshovu nje kakhulu abanye abaholi umuntu abahloniphayo ngoba seku-age group eyodwa and ngiyamhlonipha kakhulu neqhaza nje aselibambile kwezomzabalazo kusukela ku-Office Must Fall ukwaba upresident oqala we-MK Youth League kuningi nje uKhanyile ungabala kushona ilanga ngayo ngicabanga ukuthi nathi-ke khona okuningi azosilekelela kona kwi-MK Labour Desk ingakho ngithi kusukela manje uzobonakala uKhanyile sisebenze kushintshe impilo zabantu bakithi. Yeah, no, just nami uku-eda nje mfowethu ukuthi okunye mhlawumbe ngicathi mhlawumbe sikuvezele ngoba lento enhle kanje senzayo omunye ngayikhipha ayibuke ngenye indlela ngibe umholi emkhontweni njengo-National Mobilizer phezulu le eGoli. Ngicathe ezinye zezinto umuntu angafisa ukuyicacisa noma sinama-plan ethu amanye sawagodlile maningi mhlawumbe khona ayikhohliwe siyeze eGoli
abasegoli siyeza sobe singafikanga sobe sigalelekile eGoli ngoba phela kuthiwa eGoli kuvalwe ngeforeign eminyango siyeza eGoli kodwa kusakhona njengomholi kusamele ngithola negunya kahle eqenjini ukuthi ngikwazi ukuthi ngisebenze namafuthu okuyinto esiyisebenza futhi eza kahle ngoba into umuntu angafuna ukuyenza ukuthi umuntu kube ngathi uyadlova enze nenkani bakhona abaholi abakhulu abangiphethe nami abaye bethi before wenze ezinye izinto kusamele ulandele imigudu ethile engisayifakile eqenjini kodwa thina kube kuyangathi ngabe kwamanje siphuma siyakhona kodwa kunemigudu ethile kumele siyilandele ngoba uma useqenjini njengomkhonto kuyiqembe kumele ukwazi ukulida abantu ngesineke uhlonipha abaholi ukwazi ukwenza izinto ngendlela elindelekile ingakho usibone ngathi nje izinto ngathi ziyadelay uma ubukela kude kodwa likhulu liyeza lanyelela siyaye emgaqweni ngempela futhi bese sifikile futhi uyesholo yeah ukuqinisekisa lokusho Khanyile ukuthi uzokhumbula kuqala iMK Lebadesk kube kuqale kwangazuthi into yasePietermaritzburg saphuma ePietermaritzburg seza la eThekwini kwangazuthi into nje sePietermaritzburg naseThekwini saphuma la eThekwini saya eNewcastle shothi kuyabona ngathi khona kuyona yonke iprovince yaseKZN iMK Lebadesk ikhona njengamanje ke MK Lebadesk ikhona national njobe seshilo umfowethu uNgwane sisazoya eGoli kahle ngithi ayikho iprovince asingesifike kuyona wonke lama province o9 sizofika kuona MK Lebadesk izoba khona and kuzoba khona ama structures kuona wonke ama province okulekelela ukuthi wonke umuntu odinga iMK Lebadesk akwazi ukuyithola nanokuthi mfowethu eCape Town iyez MK Lebadesk sifuna abafowethu laba abadume emakhaladini lapha iKeble ndawo la enama gangster maningi eCape Town khona indawo yabafowethu the Cape Flats sifuna abafowethu lapha abamakhaladi banenye energy lapha sifuna le energy bazoyifaka kulomzabalazo yabo labantu kusuke kuthiwa sebedelile laba kuthiwa banjani babambe inkunzi bayigebengu sibafuna la kule Lebadesk sifuna umkunzi bakho nomtsizwa bakho uzobufaka la ekuthini uclean izwe lakho izwe lakho libe namathuba akho uhambe uyosebenza sibafuna la kule Lebadesk la bekuthiwa sebexakile endaweni thina sifuna bona ke beze la sikiyeke isinsango sikiyeke isogwayi sikiyeke isinkunzi sithathe isibindi sakho sisifake endaweni eright ukuthi usebenzele izwe lakho usebenzele ikusasa lezingane zakho nekusasa lezingane zengane zakho mhlawumbe nje umbuzo ogcina bhekwe Mancinza izolo uvela njengonobhala uMK Lebadesk nokuthi ngikhotha right wakubetheleni ukuthi uBishop uyena one Lebadesk kanti kahle hle iLebadesk who's the founder of MK Lebadesk is isiqani nje ngikhiphe nje ngoKhanyile bengangiqoshi kani lapha hayi phendula Mancinza akazi lutho ukuthi awazi lutho vele usikhuluma vele nakuleya video ukhanya vele uthi angazi lutho ngangekho lapha no mfethu ngicabanga ukuthi umbuzo obalekile loyo and abantu abaningi bayadidekile ngale yonto angiqale ngenza isibonelo iMK Youth League uKhanyile njoba waba president wayokuqala ngeke ashethi MK Youth League yakhe ngoba ingaphansi kweMK Party umuntu owaqala ukulida iMK Women's League akekho umuntu ongathi MK Women's League eyakhe ngoba ingaphansi kweMK kanjalo ke neMK Lebadesk sithatha ngothi ichwane okwamanje leMK Party akekho umuntu ongathi iMK Lebadesk eyakhe ngisho ukuthi ke ubaba uBishop ubaba omdala and ngiyamhlonipha kakhulu futhi ke ngangizala ke ngiyamhlonipha njengomfundisi umuntu okumele alethe ukuthula nje mebona kuneyinkinga asithandazele futhi ngoba siyakholela ukuthi njengoba emdala nje emngaka kuziningi izinto esingayifunda kuyena kodwa ke entweni yeMK Lebadesk sisake sasebenza nayo uBishop sisando kuyiqala nje MK Lebadesk sasebenza nayo uBishop naye khona iqhaza alibamba
Kodwa kwawukuthi-ke ngobude bendlela umphako uyonakala. Kwagcina-ke kuvunyelwana ukuthi engathi akasahambisi kahle. Futhi naye wavuma ngoba sambiza samtshela ukuthi Bishop awuhambi kahle la nala phela inhloso vele sihlanganiswe ukushintsha impilo zabantu. Uma ungasayenzi leyo nto kuyaphoqa ukuthi-ke sithathe inyathelo sithina sihleli singasohlangothini labantu abamnyama kakhulukazi abacindezelo. uBishop-ke ngaloko-ke sakwathatha isinqumo ukuthi-ke akathi ukushenqa kwi-MK Labour Desk and wasihlonipha futhi isinqumo wasebenza Sanfosao okuyi-union ayilidayo-ke njengamanje namanje usasebenza kuyona. Kodwa akangazi kuba uBishop kubuye kuthini ngoba kwelinye ilanga ukavuke athi uyi-MK Labour Desk ngelanga avuke athi uyi-Sanfosao manje angazi ukuthi inkinga ikephi. Kodwa-ke into engiyithanda unobhala uyivezile kwi-briefing kade bezobaba upresident ukuthi-ke ubasazama i-leadership ukuyilungisa leyo nto ukuthi zama ukuthi mhlampe-ke bezama ukuyilungisa leyo nto khona kungezoba khona ukudideka kakhulukazi kubantu. Kodwa nje kusukela ngonyaka odlule uBishop besengeyona ingxenye ye-MK Labour Desk. Kodwa usanda ukuqala kulezi inyanga ukuthi ebuye yibize futhi ngomholi we-MK Labour Desk. Kodwa njengamanje angazi uye kutheni ngoba ngathi useqhubeka neSanfosao. Mhlawumbe uma ungasusiphe ama-structures akhona e-MK Labour Desk njengonobhala ngicabanga ukuthi unalo ulwazi olunzulu oludlula lwethu nesinalo. Uzositshela ukuthi upper structure kanje kuhamba uze kuzofika kuwena zonobhala ngicabanga ukuthi ungakwazi ukusipha lokho. Yes. Ukuthi usiphe nje ama-rankings ngendlela ahambisana ngayo abantu ukuze bezokwazi abantu ukuthi ubani wenza ukuthi kuphi ungafiki wonke umuntu ufuna usethi ukwenza ukuthi ngoba uzuyivezile ukuthi unobhala. Sicela usiphe kanye ama-upper structures njengonobhala ngicathi khona ukukhulu kwazi ungasiphi. No, kuyezwakala. I-MK Labour Desk kwi-national ilidwa uMancinza umlungisi Zondi okuyena lokhulumayo njengamanje ezunobhala mase ukuthi usihlalo kube uComrade uMusa Mhlongo we-national. Mase kuba khona-ke ama-comrade esinawo-ke kwisigungu-ke esiphezulu sa-national. Akhona ama-comrade oNhlanhla Nzim waseGoli, akhona ama-comrade oSibu Mjwaha, akhona ama-comrade oButhelezi oBongani Buthelezi, baningi nje kwi-national. Kodwa masehla siza kwi-province aKwaZulu Natal ukhona uComrade uMahasela Moketsi usihlalo waKwaZulu Natal ehambisana nonobhala uSiphehlongwa okunobhala-ke wase KZN. Na kuma-region-ke bakhona bonke-ke wonke ama-region kakhulukazi ase-KZN o-11 asekhona ama-structures. Kodwa-ke ngeke kwazi ukubabiza one nga-one ngoba bebonke bawu-77 ngoba i-region ilidwa abantu abawu-7. Ngakushonila ngama sekuthiwe ngiyababala. Kodwa kungekudala sizonazisa nanje abantu beyindaba la sizowabiza khona wonke ama-region kule nyanga nje ezoqala ekuqaleni kwayo sizoyikhipha i-date sizonibiza sizobuthula kahle-ke bonke ubuholi bama-region kakhulukazi base-KZN. Ngicela ukubuza lo buholi othi bukhona ekusukela national to ama-region bu-permanent or ubuholi besikhashana because MK most of the time it operates under ubuholi besikhashana. So ngizafuna ukuthola-ke ohlangothini le-MK Labour Desk ukuthi khona kuhamba kanjani. Ngakusho ukugcwala umlomo ukuthi ubuholi besikhashana ama-interim structures nje lawa akhona njengamanje ngoba sikwi-foundation la sisuke sisakuse kwi-phase yokwakha njengamanje. Kuzobonakala ekuhambeni kwesikhathi ngoba sizofisa mhlambe nathi ukuthi singabanika ilungelo lokuthi beyibeke imbono ukuthi mhlambe abantu abasebenzi bengafisa ukulidwa obani kuziphi igaba. Kodwa kwamanje ngoba sisakha sisekuleyo phase yokuthi sisakha sisa-appoint okwamanje. Ekuhambeni kwesikhathi-ke isikhathi mase sivuma sobeke sesidedela kahle-ke kubasebenzi ukuthi-ke abayebasho bafuna ukulidwa kanjani ngasiphi isikhathi.
Hayi, ngibonga kakhulu. Khanyile siyabonga kakhulu nawe insizwa kakhulu. Mancinza siyabonga bafowethu for clarity about MK Labor Desk nokusebenzisana kwenu nobabili. Hayi nje umuntu akubonge nethuba Siyabonga nje. mfethu. Siyabonga futhi sibonga. Danke.